Ake ngibingelele nje ekuseni, ngiyazehlisa kuwo wonke umuntu. Ngizobingelela nje ekuseni, cela nje ukubingelela. Angikho right emoyeni. Ngingekho right emoyeni. Ngiyasukelela. Kodwa mina ngikaze ngizwe ukusukela omunye umuntu. Angikho ke lapho. Umoya mula kunensizwa la. Nayi poster yayo ngikhuluma nayo manje kwi-inbox ithi izongishaya okokuqala lokho ithi angize ngasejele ifuna ukungishaya okokuqala lokho ngicela ningibonisele yena anginawo amandla okukhuluma naye ufike wabhala wabhala i-comment kwezinye iy'ndawo banginike i-comment ukuthi angitrendiswe angitrendiswe uyofuna abantu ukuthi kutrendiswe betrendiswe ngami niyangizwa mina ngiqola abantu mina sengizenza omunye umuntu angilibizi igama lomuntu mina ngiyacela akalifeze iphupho lakhe akalifeze ake nimtrendise njengoba ethi ufuna ukuthi ngithrendiswe abantu nalabo bantu afuna ngitrende kubona ngicela ukufika kubona angisukeli muntu mina bakwethu angikaze nangizwa nangelilodwa ilanga ngisukela umuntu angikaze nangelilodwa ilanga nangizwa ngiyogubha umuntu mina ngiyisebenzela umsebenzi wami ngene esigodlweni ngihlale phansi ngisiza abantu nginake ngibanakayo ekukhulumeni nasendabeni angikho Ngiyakucela nsizwa yakithi ngomoya ophansi ngiyakucela mntakama ngiyaxolisa nekukhona engikone ngako noma nekukhona ishumi lakini engalithatha noma nekukhona imali yakini engalithatha noma umuntu wakini engamzisa ubuhlungu ngiyaxolisa ngikho lapho xolise mntakamama bazongithengisa mntakamama kodwa ngiyazehlisa kuwena Ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa. Ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa. Ngiyazehlisa kuwena ngihamba ngamadolo. Angikwazi awungazi. Uyadinga ukungishaya. Ungeza mfowethu ungishaye. Ngikufisela okuhle kulelo phupho lakho ofuna ukulenza. Ukuthi leli phupho othi ufuna ukulenza sihlangana nami ungishaye. Mntakamama. Yimpilo esikhuluma ngayo. Yimpilo esikhuluma ngayo. Ngiyabonga.